Shayela baba wethu baba Mthethwa. Bishoka zonke. Shayela ngesipiki zishama khona one more time. Hallelujah. Hallelujah. Sanibonani. Dumelani. Afsheni. Molweni. Good day. Abazanana thula lena. Kande sacula mnani ngase let it rain, let it rain. Never na gloomy nje. Good day. Akusmile nje. Smile lesethuze kwakho umthetho mohle. Cela umncome, umncome nengubo yakhe ayigqokile. Uncome nestyle, amabo enza style esekhanda. Uluke kahle my sister. Uma ne short hair, yinhle short hair yakho ngiyithanda. Come on. Ncome nje, khona into enhle kulomzana osethuze kwakho, umsubona mona. Ncome, khona abantu abathuli, ncome. Singahlala phansi. Singahlala phansi. Bazalwane ngithatha leli thuba egameni lika Jesu. Amen. Namhlanje angizimisela ngokuvutha. Amen. Umfundisi wenu usevuthele. Amen. Hallelujah. Seshumayelile. Amen mathandekayo. Ngithanda ukukhuluma kunina nje namhlanje before ngithatha iflight yami engibhekisa eSouth Coast. Hallelujah. Ngizoyithatha la eKing Shark. Amen. This evening. Ngiyabulisa kakhulu bazalwane kubuholi baleli bandla ngiqala kumpostoli uCharles Mzobe noSindi Mzoba ke baphakama baba ngenyawo ibandla libashayela izandla. Ngihlala phansi. Khona into bazalwane ngifuna ukunifundisa yona nabaqalayo ukufika. Uma ngabe once more indoda kaNkulunkulu yamala ngaphambili whatever kukhulunywa la epulpit, hallelujah, the name of this place, it's a holy place, it's a pulpit, pulpit, pull from the pit. Pull from the pit. When we are standing here, we are standing in the mouth of a big hole where we are pulling. Ungwengcwele usuke busy pulling out. Hallelujah. Esindisa, esave abantu bakhe. Kubalekile when a prophet is standing here declaring, speaking, pulling something. Hallelujah. Nawe oyibandla ube ingcenye yalonto eyenzekayo in the holy of holies, because kusekunesibusiso. Uma ngithi shaya izandla iba iphathi yaleyo nto, because kunesibusiso. Uma ngithi bingelela umakhelwane wakho umncome iba iphathi yalonto. Alikho ibandla uNkulunkulu akamfuni umuntu oselfish odayisa amagwinya akhe azidlele wona, uzixovela yena aphinde azidayisele yena aphinde azidlele yena. Uyesihogweni ayibenza siphatha kahle ukuthi siqalile lento.
Cela Nkosi yami ngisize moyengcwele. Siqalile le nto mzolo. Uye sihogweni. Awukho special than anybody else here. Siyafana. Musufuna ke wena ukutreatwa special. Ingakho noma kungena umengameli la uCyril Ramaphosa once wangena in the midst in the congregation of the Church of God uyafana nathi. Ngeke silale ngeziso ngoba sifuna ama-RDP wasengena uka-president. Siyoma nje kanje sithi siyakwamukela mhlonishwa siyabonga ukuthi ufike uzokhonza nathi. Selishumayela izwi kaNkulunkulu ukuthi kukhona yena za compromise. Ngizama ukuzincenga Sindi ngicela uthandaza ngezilimo mntanami. Ngikhathale kakhulu ngishumayele kakhulu ukuze ngikhathele but ngikhathele. Ule ngifuna ukukhuluma namhlanje ngifuna ukukhuluma engqondweni. Ngifuna ukunishiya nento. Okay ngisabingelela ke. Simngelele ke umpostoli uCharles nomprofeti gazi umngakhe. Ngibulisa umbishop uNgcobo. Amen. Noma umbishop wakhe sibasheleni izandla. Ngibulisa ubuholi. Amen. Baleli bandla egameni likaJesu abafundisi bami. Amen. Our vice, our evangelist, bonke abefundisi abasengaphansi kobuholi buka mfundisi uMzobe ake sibasheleni izandla. Ngibingelela nomama beni bazalwane, mangibingelela nonke mawushadile ngibingelela nomama wakho. Amen bazalwane. Ngiyababingelela omama bonke baleli bandla nobaba bonke baleli bandla sike sibashele izandla. Ngibingelela ama-worshippers bantu abami ngiyanithanda. Amen bathandekayo. Nisikhonze kahle nisikhonza kahle. Hallelujah. Uma kukhona la nginyathele khona nxaseni ufika umkhulu wenu umkhulu ufika nesithwipho ufika nenkaluvasi nje uyangilandela gehla okay awungithathele. Hallelujah. Umkhulu ufika nani bazalwane nesithwipho. Praise the Lord. Uma kukhona lapho engiyanyathela khona awunyathelwanga yimina but umonye uthi phenduka ngazondi mina. Amen. Ake sishayele izandla worshipers. Mangithi ama-worshippers I'm including even abasi DJ elayo abasi keyboard players abasithathela everything besimixela ucameraman. Ake sishayele izandla ucameraman. Abakwi-media nje siyakushayela izandla lento yenza ukuthi into yethu ibe professional. Amen. Ake ngibingelele abantu abasha ngiyanithanda bandla lami. This is my ngingangashumayeli kulaba ngiyababona sebe but nina uyabona usefresh yabona nje. Ngiyanibingelela abantu abasha insizwa nentombi abancane nabadala ake nishayele izandla. I love you. I love you. I love you. I love you. Hallelujah. Amen bazalwane. Ngiyanithanda. Ngiyanithanda. Amen bazalwane. Egameni likaJesu. Amen. Ama-2K ngizwana nawo kakhulu ama-2K. Praise the Lord. Angilona ikhehla futhi ngisho ukuthi angeke ngibe likhehla angeke ngiguge. Amen bazalwane. Angeke ngiguge bathandekayo. Uthi uNkulunkulu uIsrael wahamba ehlane izicathulo zabo aziguganga for 40 years. Even impahla zabo mase simbongwa ababezigqoka lethi iBhayibheli aziguganga. Kahle kahle kugugwa kaKristu. Yambona noma Mngcobo usefresh kanjani? Bese ubuka ikhehla lakhe nalo lisefresh kabi. Yinwele mangasaphuce njenganami angavela kumjiji ubaMngcobo. Yambona into fresh akadlala ushukela. Sina madolo thina. KwaKristu yakhosa likwazi samadolo eyisinqa ngafa isinqa. Uyabona mabesha idipha nje bedipha uyababona nje sishaya izopostoli bese
zethu lesesiqisha ngazo. Amen bazalwane. Uhamba ushukele indlela esijima ngayo leyo. Uhamba ushukele.
Sehlise cholesterol phansi ngoshukela phansi phansi ngemkhaba phansi phansi nge-high blood pressure phansi super ay no uthi ngikucontrol ngeke sigoduke phela namhlanje ngibona kahle iplane yami izongishiya ngiyaqhubezela Jesu uvukile ngicela bazalwane ikomiti yonke yaleli bandla isukume ngenyawo komiti yaseMarshanta bonke ubuholi committee befundisi bakhona manje semkomitini bami akaphambi izandla nje akaphambi izandla utreasurer ubani isekela lakhe out 3. All right. Secretary. Ubani sekela lakhe. Ndakazazi na. Hallelujah. Hallelujah. Ubani organizer khona no organizer nje. Organizing kuzwayo. Ngiyabulisa abantu abami. Thank you. Ngoku imanje kanjalo. Thank you ngokusupport umbono. Isengiyajula kanjalo bengizifuna by gentleman namhlanje. Nangibona ngiqoke nje no white angifune kwa dust. Maria setende ingcolisi. Because iplane yami fanele ngibe representative mangina iplane. She's a man of God. But ngithatha leli thuba lokubonga. Number 1 ngiyabonga committee ukuhlangana ni-invite ngokusizwa ubaba wenu nomama wenu uMzobe egameni lika Jesu. It's a very great honor to be among you. Ngingumkhulu wenu impela. Amen. Ngine role engidlalile empilweni kaCharles. Amen bazalwane benu Cindy. Hallelujah. Kodwa angeke ngivele ngizifikele noma kanjani ningavumanga nihlangane nina ningimeme. Zishayile ibandla malibani banishayela ni committee izandla.
Angithi nibusisekile bazalwane. Angithi niyafuna futhi ngibuye. Yazwa ke committee. Angithi niyafuna nithule nina committee. Angithi niyafuna futhi ngibuye. Wow. All right. Kusezandleni ze-committee yenu ke. Kusho mangasabuyi kusho ibona laba bangivalayo bengasangifuni. Banyatheleka. Hallelujah. Siyabonga abazalwane bashayeleni izandla nihlale phansi committee. Ngibingelela abantu abazalwane bonke abavakashile abake baphakama ngenyawo. Bonke abantu abangakhonza amakashanta but bakhonze nathi kule Pasika. Owazi babahle laba bantu. Hallelujah. Nale 4 yamela ngaphambili ivakashile. Wow. Bashayele musana bana bashayeleni izandla committee laba bantu. Shayeleni izandla. Ngicela ikomiti yobaxhawula labantwana bonke abantu abaxhawula. Siyabamukela imarashanta. Namkelekile ukuthi nizokhonza la ekhaya. Mase ufuna ukuthatha iform nje, ugcwalisa iform, thatha iform. Uyimember la ekhaya. Xhawuleni baxhawuleni bazalwane. Bamukela. You are welcome. You are welcome. Ungasenzile manje. Yathuluka manje. Umsangeni. Uyane ke committee yami. Hlalani phansi abantu abami. Uyane committee yami. Sizoqadelela mabe sekuphuma inkonzo siphinde sibaxhawule egameni lika Jesu. Ngibulisa omama baleli bandla. Omama bonke baleli bandla baphakama ngenyawo. Bonke omama baleli bandla. Bashayeleni izandla omama baleli bandla. Ngivumeleni nje manje kanjalo. Ngivumeleni bazalwane njengebishop lenu. Ngivumeleni njengomkhulu wenu kuleli bandla. Neba abantu bahle kanjalo lento abazigqokile. Bagqoka purple and black. I just want to declare in this church. This is the uniform of this church. We must all dress like this in this church. Red and white man from Wishiji uniform yen. Red kade befaka red and black ngolesihlanu. Izolo bekubani? Beku mustard yes yellow. Ngicela everyone oyimember leli bandla sithengeni lezi zikipa abantu abami. Ngicela sibe ne uniform. Izayoni nibabona ngeuniform yabo ukuthi labakho bahamba nobani. Izayoni nazo zinama uniform ahlukene. Uyazazi ezakhomeluzo uzibiza ngamagama. Uzibiza ngembala yazo edlelweni. La nihamba khona ni represent ibandla lethu. Kufanele nibe proud ngebandla lethu. Mabalihalela abantu. Isivatho lekwasona siyahalisa. Mina ngineyami imjimvo yapha yaseZayoni. Mangifika phakathi kweZayoni ngishaywa khona umjimvo. Ngithi ziyamazumelusi. Semphethe induku yami yethusi lapho nginenduku yethusi amebishop kaloku nginenduku yethusi niyaganga lalela lento yokusindiswa lento eyenzeka into ebangithwa izayoni thina
ngisanimisile imani ke kanjani iZayoni ithina niyazi bazalwane ithina abazalwane elithi iBhayibheli siyohlangana neWundlu entabeni yaseSiyoni in the Mount Zion ilento yeSayoni isho umuntu wakamoya umuntu osefayo iSayoni siyasefa mabofa kwenjikweni mfana mi awuzithemba bazokushaya bazokufaka zona makunomoya bangawuzwa kahle uhamba ubovu emhlanje shawa ngezitempa awuncengo khishwa idemo kuyaprofitwa indaba kuyasefwa iyangizwa eyethu leyo ngimsana ukuthatha nibe nifuna ukuba into eyisilokishana noma into esidolobhanyana eyethu yesintu sethu khonza as you are mawumzuliza umzulu musu ufuna ukuba like ufuna ukhonza njengomlungu ikhalathi gede man uyayilimaza lento yethu uNkulunkulu ufuna sinje ngizokunika enye version qala ngibantu abantu abazokhathala mina ukuze nibone ukuthi nibaluleke kangakanani uJesu ezelwe indawo abalekela kuyingelosi yafika yathi akabalekele kuya ayo incubate khona ayofukanywa khona ayoqashiswa khona till uKing Herod afe uFaro Herod King uHerod afe bese kuyele ezweni lakhe lamaJuda kwakuyise Egypt Egypt ise-Afrika hallelujah kusho wafika eEgypt wafika wafunda isikhushe uJesu wakhuluma isikhushe wakhuluma ilanguage from the baby encela udlala nezingane zama-Egypt ehamba icrash udlala nezingane zamaZulu nezingane zabapedi ukhuluma isikhushe ivangela kulona labelungu wengayibani boqasha England uJesu ingelosi engasho anithatha uJuju Maria Joseph athatha unkosikazi wakho nomntwana niye England ekhaya wathi uNkulunkulu ushone eAfrika because kune secret ebuntwini nasesintweni sethu masimkhonza uNkulunkulu ngalento esiyona that's why ekuseduze umuntu omnyama uthi akhonza abaphansi ngoba iculture isemthanjeni wakhe ukuhlangana nemimoya yile kuye isimo ngoba singabantu bakamoya bese fika uSathane ayidiverte kancane nje athi noma ubahlabela ke it's the grace of God guys ziqhenye ngobuzulu bakho ziqhenye ngobuXhosa bakho ziqhenye ngobusuthu bakho musu ufuna ukuba imitation iza kuNkulunkulu nje makuthi namhlanje ngiyithanda laba njengosindi ngiyabalisana esikhulu lesi sikhumula amaqhoqi siwalahle phansi babone beshaya ngenyawo kade ngibona neleSayoni sohlanya lolu ngiyathanda dadewethu wena sihamba nawe kakhulu emvuselelweni kufuneka umuntu ozikhohlwa in the presence of God lithi iBhayibheli uDavid wadansa wazwakhumula impahla zakhe kungena umphongolo in the presence yekane le yokuzimanje yonke semangifunda ukujuluka imakeup yami mafika umoya ingcwele uyakhala uzama uziqinisa ukuthi ingaphuma ngenyabe ngoba uzonakala ngehlika ayisebenzi lonke the presence of God ngoba vela kuyona yakho yangapha ngaphandle ntshona uNkulunkulu kwazi uoriginal unje une short hair ezingarelaxiwe eziwuphuthu lento relax yasentshona namelini igoxe yona nemiluko yonke into it's fine but mayingakuphazamisi in the presence of God.
Ngakho-ke ngiyasideclare isivatho kuleli bandla. Masivatheni amashanta. Masibonakale etawuni ngokhala. Masihlangene ama-conference ethu masibona. Uyawabona amaRoma, uyawabona amakhatholika amehlangene kuba bovu kugcwala istadium. Masihlangene ama-USA. Besho ngimncwadi endloko lezi abezimhlophe. Basho abafuni uyaziqhenya nomholi wabo athi nase sana. Uyasibona uyibona ngebala phakathi kweningi. Anazi ukuthi inamandla kangakanani lonto ngomtshelana ngelinye ilanga. Sanokuthatha ivangeli lenze into ebhorayo. Ngoba nekuliphucula nje uyalenza libe weak. Mina ngalithola abafowethu, ngalithola kwizalukwazi, ngalithola kumakhehla mina. Oba umqadi bowugiqwa ngempama, ushawe ngempama. Yabona amawoshikazi. Njoba seniwiki kanjena nje sorry ngisebenza kulogama abantu abami. Mangithi iwiki ngqondo ukuthi ngiyazwela. Makakhuluma nomfundisi wathi amuni-rebuke asewudimele. Uthina basebeba sasitrenwa khona. Umuke wacula into angabuzwa angayizwa kahle uba kumqadi. Number 1 uzokuphuca imic. Athi suka hlala phansi. Into elandelayo ipama. Akacela ukuginqa ngempama. Fanele ube watch out umeza ngakuwena ngoba zothu into ezokwenzeka. Uzofinya ngempama uwe phansi. Ngesikhathi ekushaya. Udoda uyathi ukushaya ngethiphu. Ukuthi pha bese shama thana basaya. Ngoba ngathi uginqwa amandla nokuginqwa imandla empama. Awuthi pha ayakulandela athi masha basaya. Namhlanje nibe niyobhanana nje mabakhulunywa. Yila sakwe khona leli vangeli. Babuze ucula kathi ungekho nabo. Athi Themkozo wengibiza ngegama athi Themkozo awuthandazana. Hamba uthandaza. Awuzoma phambi kwebandla unje. Labo angidle sona ukuthi angithandazanga before ngidoma phambi kwabazalwane. Ukuthandaza kuma phambi kwabazalwane uyothandaza bakusefe kumoya. Uthi uthandazanga iwesi nezokuchecka ngezwi. Thina sasicheckwa ngezwi. Akunika ivesi angakutshela ukuthi uzoshumela uthini. Athi hamba ulithandaze. Futhi angasho ukuthi hamba ulithandaze unenhlanhla methe ngomgqibelo njalo ebandleni kwangomgqibelo kwakuyinkonzo yabasha. Siyazi ukuthi abakuyokhonzisa abantu abasha futhi abantu abasha bayoshumayela. Mawube nenhlanhla watshelwa ngolesithathu kanti sihlangene emthandazweni unenhlanhla. Kodwa uyevamise ukuthi ngomgqibelo mase ngene icawo eze kuwena athi sibani uzosikhonza ngezwe. Bese hlala phaya emuva. Mehleli phaya emuva ufuna ukubona i-response yebandla ukuthi bayalamukela yini izwi olikhulumayo. 2 ufuna ukusefa wena ukuthi ukuye endaweni right na ukuthi ukhuluma izwi uclean yini in the spirit. Bangadlela yini kuwe abazalwane ibandla. Uma ufeyile lezo zinto emveni kwenkonzo oha wena impama plus net disqualification. Awuthandazi ama uthi konyokolume. Therefore uzokuhlala nje ukhonza uhleli emuva akususe nasethimini uyohlala lemuva. Laso sikhathi ngathi ukunqunywa nina nithi ukunqunywa. Kanti siwe discipline. Awuthandazana. Awudlanga sona iwaseke naso njengoba nje isona. Ukufonela mfana meyo. Uke wathi uDikhali akufonele. Athi ngicela sihlangane uzwe iveni yakhe isisho la eduze. Hamba lesusu. Bemile ngekhe. Baba yini lo topic ngikho lapha. Sanibonani. Ngiyabonisa egameni likaJesu. Ngicela ukubuza umbuzo.
committee yebandla zenzani izimali zebandla? Zenzani imali zasebandleni? Ake ngiqale siyibale nje, asiyibaleni iminikelo yasebandleni. Cela uqala lapho nje. Emingaki iminikelo esiyenzayo ebandleni? Cela yena ozo okay, athalente ishumi 1. Okunye ungasho futhi talent mangisho umuntu. Ishumi number 1. 2. Free will. I-free will intoni bazalwane? Inkongozelo ile siyithanda. Kade siyiqoqa esho umfundisi angithi. Free will, yes. 3. Yes, in the